emakhosini self initiates abantu bathi bazithwasisa noma idlozi labo liyabathwasisa. Please ungayibeki kanjalo. Even if uyiyo lo self initiate ungayibeki ngokuthi bazithwasisela abakithi. Don't say those words. Vuleka amehlo kamoya uvuleke indlebe zikamoya kule nkulumo engizoyikhuluma. Uthi makakhuluma umuntu self initiate kwamele ibe direct to universal spirits. Never. Umdali akakwazi ukuthi akuzale akwenze ukuthi uyozalwa lapha kaKhumalo and then ubizo lwakho ulithathe without ukulungisa lapha kaKhumalo. Akunabizo whether uyinyanga noma umprofeti noma uyigedla angeke. Ngisho nanoma uthi uqala a spiritual journey, you cannot as umuntu omnyama uthi sengumzalwane ubalekela umsamo wakini. Iqala emsamo. When you appear kwamoya, your appearance, says the Lord, it's either your appearance is dirty because of foundation yakho. Uma uappeara kumdali uthi inkosi ukuze abaningi abaphenduleke emikhulekweni because of now nihlulwa into eyi1 ukuthi ingabe emsamo. You don't need ukuthi ngeke ubabone emsamo kodwa ask yourself ukuthi why umkhuleko wami ungazwakali? Why umphahlo wami ungazwakali? Then there's no communication between you nama unfinished business abantu bakini. Kenzeka ukuthi umsamo wakini ungcolile unida ukuthi uguqulwe ukuze kube umsamo omuhle. Uma ungumzalwane, ubuzalwane bakho buqala from egate mawuphuma ngaphandle. From egate ungena akunabuzalwane makini. As long umnyama unentshebe unamabele. Akunabuzalwane kini. Ubuzalwane ubuthola from ngoba uzothi umzalwane ngomlomo umzalwane onesilwane kanjani? Umzalwane onesilwane kanjani? Ingane zakho zilalwa yilwane. Ubuthakathi buyazingenela nje buzibumele. Nina botikoloshi kodwa ninabazalwane. Ubuzalwane benu ukuba iChristian yenu icala from egate ukuphuma. Ungena from egate emagcekeni kuxhushwa isinto ezomuntu omnyama. So iyabuyela la ukuthi uma uyiself initiate yekela ukuthi idlozi lami liyazithwasisela. Awuyazi ukuthi izokubamba kuphi ngoba kancane lona lesonto kulo namhlanje kukhona lento oyoyizuza kuyona yona lenkulumo. Awukwazi ukuthi idlozi lakho lizozenzela kodwa uhluphana nathi thingintshele ke baningi abantu abathi ama self initiate abangihluphayo mina and ngine sure ukuthi bahamba inyanga bahamba abaprofito bahamba yonke into because of they think they are liars. Basabu kuyothwasa and then bathi idlozi labo liyazithwasisela. No. And angisho ukuthi vele kwamele uthwase. Kuyenzeka ukuthi akufanele uthwase kodwa why kwamele besemlomeni kuwena? Because mne believe ukuthi ma self initiate ukuthi idlozi lami lazithwasisela kusho ukuthi uyasazi isikolodo sokuthi kwamele uyephehlweni. Ma self initiates indaba yephehlo ayibi khona la emlomeni wakho. Uyakhohlwa nje yiyo wena nje uphuphana nama dragon nama crocodile emanzini uphuphana nento zemvelo. Kuyahamba ke ukukhuluma ngabantu obabona ukuthi ngaphansi kwamanzi kusese nezindlu abantu aba self initiate kodwa because of you want to appear as inyanga ba prophet nifuna ukuba nithwasise kodwa uthwasanga. Ma self initiate isikhathi senu manje. Ilizwe liyabhubha, ilizwe li under attack spiritually. We need nina bokredo muthwa but nani manje ni busy niloku nidonsisana neinyanga. Inyanga nayo inendima yayo efanele idlale. Now as a self initiate awuyenze kangcono. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.